Nganza kwethu njengoba ke ngishilo ukuthi ke amacala amakhulu abuyelile ke enkantolo engizokhuluma ngalo njengamanje elokubulawa ke komdlali wakuleli wayidlalela Orlando Pirates aphinde futhi ke yadlalile ke iBafana Bafana wayengonozinti uSenzo Meyiwa owadutshulwa kabuhlungu ngonyaka ka2014 ebulawa kubo kwentombi yakhe uKelly Khumalo eGoli. Angiqale nje ngobingelele ngwamukele le channel eMaswidi Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi ungenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Kansa kwethu utabe kanza ngalo ke njengamanje luthi ke usosayensi okanye ke forensic scientist ekwazile ukuthi ke iphenye ifoni kaSenzo Meyiwa iphenye yaphenya ke yaze yathola ukuthi ke wathi sebulewe ke uSenzo Meyiwa ngo2014 kwathi sekudluleke ama-hour ambalwa efonini yakhe kwase kwenziwa ke i-sim swap efonini yakhe. Akasekho lo muntu emhlabeni kodwa ifoni yakhe kuyatholakala ukuthi kwathi sekudlula ama-hour engasekho kwase kwenziwa i-sim swap. Umbuzo oqala nje ukuthi ayenziwe ubani. Okwesibili ke kwase kutholakala ukuthi ke leyo foni entsha ke ushuthi lelo card elisha laselifonelwa ke ka63 lifonelwa ke izinamba ehlukene ka63 namanje futhi ke basaphenya ukuthi ke kwakuyiziphi ke lezo zinamba. Nganza kwethu ngicabanga ukuthi sonke manje sekuthanda ukusikhanyela ukuthi ke kahle kahle uSenzo Meyiwa wabulawa ngenhloso akabulawanga mhlambe ngephutha noma kanjani cha kucacela noma ubani ukuthi wabulawa kungenziwa yini ukuthi umuntu ethengasekho emhlabeni kuphinde futhi kujikwe bese umuntu ethatha ifoni yakhe enze sim swap. Kanti futhi ke uyenza kanjani sim swap yomuntu ngaphandle kokuthi yena akuverify lokho nange ID yakhe. Iyona mbuzo ke leyo ke ngicabanga ukuthi ke enkantolo kuzamela ukuthi ke iphendule uma ngabe ke icala ke liqhubeka njengamanje ke like lathi ukuhlehla ke ngenxa yokuthi ke yena lo science uvukeke ugula wangakwazi ukuthi ke afike enkantolo bekufanele ukuthi ke yazofakaza kuzo ke lezo inkulumo ke zakhe kodwa manje ke uvukeke ugula ke icala ke laselihlehla ke sizolinda ukuzwa ukuthi ke yini enye ke izophinda ivele. Ngizocela kuwena ukuthi ke ngicofele subscribe ukuze ungeke usale ngaphandle siphinde ke sidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga.